UNhlanhla uthanda imidlalo. Uthanda ukudlala ibhola isokha. Unebhola lesokha. Naye uDaniel uthanda imidlalo. Uthanda ukudlala irugby. Unebhola lerugby. UNhlanhla uthi, "Sawubona Daniel. Uyafuna ukudlala ibhola isokha?" uDaniel uthi, "Sawubona Nhlanhla. Cha, ngifuna ukudlala irugby." UNhlanhla uthi, "Mina angiyithandi irugby. Ngifuna ukudlala ibhola isokha." uDaniel uthi, "Mina ke angiyithandi ibhola isokha. Ngifuna ukudlala irugby." USara unomcabango omuhle. Uthi, "Singahlanganisa imidlalo yebhola sidlale sonke kanye kanye." Igama lalomdlalo omusha lithi isokhabi. Manje sekuyithuba lakho. Uthanda yiphi imidlalo wena?